Sanibonani, usewuye futhi ugogo Msele kuba kuthi niyazi vele kuhlala kuyena ugogo Msele kuma ukuthi uyakhuluma. Uyena nje ugogo Msele kuba kuthi niyamazi nalabo abangamazi abasha abafikayo bezofuna ukuthi bazo-check ukuthi ubani ongase mhlambe abathole kuyena usizo uma bengena koma-social media besesha abantu abangabasiza. Mhlambe kungenzeka kube ungabona wena ugogo lo Mseleku. Lo ugogo Mseleku-ke lo osendaweni yaseMgababa, uma ngabe ukuthi wena uyamdinga, isuke ikhona inamba ebhaliwe lapho. Uma kuwukuthi kukhona okudingayo ungamfonela ugogo Mseleku usho ukuthi udinga ini nantoni. Kodwa-ke nje okuserious engizokhuluma ngako namhlanje, kuyenzeka kube mhlampe uyabona ukuthi usathe into zakho uyazihlanganisa, ubona azihlangani ngendlela, ubone ngathi ziyahlangana ziyadedela, ziyahlangana ayihlangani, ubone ngathi konke kuyaphunyuka nje kuwena. Ake singakuvumeli ukuthi siphunyukelwe izinto noma izinto zethu sizibuke sithi hayi ngisazolungisa la, ake ngibone cha ake ulungise nje izinto zakho ziqonde zithi thwi zihambe kahle zonke, kuvuleke iy'nhlanhla zakho konke kukhanyele, kungabi ukuthi wena inhlanhla iyavuleka. Akufuneki lokho, kufuneka izinto zakho nje zihambe kahle. Izinto zakho uma uzozenza, uyabona futhi okunye okubalulekile ngifuna nje nazi kahle. Uma ngabe kuwukuthi uzohamba uza kagogo Mseleku, sengenza isilinganiso, angisho ukuthi uza kumina. Uma ngabe kuwukuthi wena ufuna ukuza kumina kugogo Mseleku, uhlala ekhaya mhlambe ungumama noma ungubaba, bengicela nje ukuthi manihlala ndawonye ake uzile nje uzoza kumina. Eke uzile nje ngelinye ilanga ngoba kungenzeka ngikhanyiselwe ngelinye ilanga ngingakhanyiselwa ngawe. Ake uzile nje uma uzoza kumina, ke ungavakashi kubaba noma mama, nawe baba ningavakashelana, ngisho njalo. Uma ningazovakashelana nje ufike nje kugogo uklini. Ngithi uma ngabe ngikwenzela izinto nethongo lakho lijabule uklini, ngoba uma ngabe kuwukuthi ngoba phela kudaliwe indaba yenkonzo yaseKamerweni. Uma kodwa uthola ukuthi siyayenza le nkonzo siyibhanganisa nezinye izinto esifuna mazenze zibe usizo kuthina, ziye zingakwazi ukuthi kwesinye isikhathi usiza, ngoba kwesinye isikhathi umuntu nomuntu unabantu bakhe abamngenayo. Kukhona ukuthi wena ungenwe amanono, yabo, abantu abaklini abangakufuni ukungcola. Ususuka wena kubaba nokungcola kwakho uza kumina uzofuna usizo. Mina sengizokunika-ke into ezokusiza, kanti wena awuhlambulukile kahle, awuvukanga-ke noma ngabe uqale kubaba waqala wakha noma isiqunga, wahamba wageza wasuthi cha-ke ngiyakhona kagogo. Noma uma ufika nje bese uyasho kumina ukuthi cha kona angihlambulukile kahle, khona la ngithe ukuva khona, bese mina ngikwenzele into ozoyihlambulula ngayo ngaleso sikhathi, bese ngizokwazi ukukunika into engizokunika yona, ngoba ngifuna ukuthi phela nami ikusebenzele into engizokunika yona. Siqonde la sikhuluma ngenhlanhla kahle kahle ukuthi mhlawumbe inhlanhla yakho ayikhanyi kahle, kodwa uzofuna umuthi wenhlanhla. Ake siqale silungise kuqala sibheke ukuthi izinto ey'ngahambisani nenhlanhla egazini lakho ngase kube mhlambe zilunge ngendlela yini, wena ugezeke ngendlela yini. Ake siqale ngawe kuqala, sidile nawe bese siyabona. Futhi ungasabi ukukhuluma uma umuntu wosizo, ngoba usuke kufuna umtshela uqiniso ukuze azi ukuthi uma kunje kumele ngikunike lokhu, uma kunje kumele ngikunike. Yena usuke nolwazi ukuthi okay umuthi onje okay fanele ungafike usuzisholo wena ukuthi ngizocela umuthi wesichitho. Cha, ngixoxa-ke kungcono kuqala ukuthi cha naloku, bese ngiyabona kufuneka umuthi wesichitho kodwa nomuthi othizeni ozokwazi ukuthi uma ususebenzile umuthi wesichitho ubese ukwazi ukuthi usebenzise lokhu. Nakho-ke la sigxile khona besigxile emthini wenhlanhla. Angithi wena-ke uzofuna umuthi wenhlanhla-ke ake wenze kanjalo njengoba sengichazile. Ngizothatha mina umuthi wenhlanhla-ke ngikuhlambulule kahle, bese ngiyakunika umuthi wenhlanhla ngikutshela usebenzise kanjani, zibe seziyavuleka kahle izinto zakho, uzoqala ukuyibona. Uma ningaqaphela lezo zinto lezo, izinto zenu zingahamba kahle. Ezinye izinto noma amakhehlane ezalukwazi ezikuwena uthola ukuthi abaziwani vele naloku kuganga lokho. Abanye mhlambe babeze bayihambela nje emhlabeni bengaganiwe, kodwa kuzenzekele kubona ukuthi bangaganwa, kanti nabo bengenwe abanye ababenjalo. So lokho kungcola lokho, umuntu onjalo akazwani nako, uyabona ngathi umnuku kanti akusibona umnuku. So into nje imvelo edaliwe ngumdali. So siyayenza yebo, kodwa ikhona la isingcolisa khona kufuna sibe siyihlambulule nje siyigeze, bese sithola into zenhlanhla zethu. Masifuna ukuvuleka iy'nhlanhla zethu, izinto zethu zibe sey'hamba kahle zicace, kube sengathi wathwala noma kube sengathi khona into owenziwe yona. Ayikho nencane into owenziwe yona, ukuthi nje abantu bakho abadala uyabanakelela. Uma uzokwenza izinto zakho uyazihlanza kahle, uyihlambulule bese wenza izinto zakho zizokhanya izinto zakho. Musana ukuhambela kude bakwethu, sondelani nifuna iy'nto zenu zikhanye. Kusekahle kabi, unyaka usame kahle, zonke izinto sengenzeka nje namanje, sengenzeka noma ngabe zenzeka nini, nangonyaka ozayo futhi uphinde wenze, ziphinde zenzeke izinto zakho zihambe kahle. Bakwethu ugogo Msele kulo okhulumayo, siyabonga bakwethu. eGoli bakwethu bekusathe ukuma kancane ngoba
indawo le bengikade ngikuyona ayikho right, bebesayilungisa kahle befuna ukuthi sibuyele kuyona isi-right kahle. So ngizonitshela uma ngabe kuwukuthi sengiyabuyela khona. Njengamanje ngisesigodlweni endaweni yase-KZN eThekwini eMgababa la ngikhona. Uma ufuna ilocation siyakunika ilocation uhambe uziyongena egcekeni kaGogo Mseleki uma kukhona izinto oyifunayo. Zikhona-ke nezinye kodwa engeke ngakwazi ukuthi njengamanje ngithi sengizozibala zonke. Ngakunye okunye ngizokuvuselela ngoba nabanye bathi mabengena bebheka uthola ukuthi sekukude kakhulu, kufanele kubuye kuze le eduzane ukuze umuntu uma ingena asheshe ayithole into ayidingayo bakwethu. Siyabonga kakhulu, ngiyanithanda uGogo Mseleki unithanda kakhulu bakwethu. Uyacela niphile nje bazalwane, siyabonga bakithi, siyabonga kakhulu. Niphathe kahle bakwethu, ningadlali igame, ningadlali abantu abangazi lutho bethi bayazi bedlala ngani. Siyabonga kakhulu bakwethu, makhosi .